emakhaya ngibiyele lapha sohlelo lethu unumber 1 ngiyazisola babukele emakhaya namhlanje ke la sibhalele usisi wathi ucela simsize mayelana nenkinga anayo nobaba wengane wa kodwa ke babukeli nanenyaza anginama nengile ngamani ake sizwe leni kuyena usisi ukuthi kwenzakalani sisi njalo saphila futhi njalo yeah ayisikhona sisi ngibuze nje njengoba dususibhalelele uthi ucela ukuthi sikusize sikuyele kubaba wengane kwenzakalani vele sicela usichaze ngokunibiza kwami abantu bamgazi sengikhuleke kakhulu manje ngicela usizo la kumina ningisize ngoba wengane ngoba wengane ngizamile ukuthi ngikhulume naye udaba lokuthi sicela sibambisane nengane qhubeka emva kwaloko wangakwazi ukuthi angilalele ngasuka lapho ngathatha ixhathi lokuthi ngihambe nge-CR ngiyocela usizo nakhona mangifika khona ngiqala ngicela usizo khona CR point okay yeah bavuma ngempela kwa right but into ebengibona bayibe mistake leyo kuba mina mangaphana ezokondla ingane imali ndiyinikwe nguye ngoba manje into ayenzileyo uwenzile ka2 mhlawumbe ukhipha 500 yokuqala wakhipha wesibili ngo2025 okhipha ngoSeptember okhipha August kunekhipha ngoSeptember 2025 zangabe saphinda ke aphinda akhipha imali engane wabaleka nje kuphela imake akafuni nje ukuhlangana nami imake ngazi ukuthi khona la sigeja khona ubaba nganisithi ingane ikhona useke waba khona nje ukuthi asupport ingane abe khona nje full time ezubaba wengane noma ubeba khona phinda abe on and off ebeba on and off okay kukhona uma wakhe weyikhona ke wengcono kodwa ke kwashona uma wakhe zangaphinda kuveleke ila mina ngiwa washona nenima wakhe shone ngo2023 or 24 okay lapho ke manje mina mangisasebenzi nje phila ngokuhlala eJondo ngiyarenta ngithi ngiyabhatanisa ngiyacela ukuthi angisize enganeni akafuni ukuvela enhloko ingane ineminyaka mingaki esineminyaka 9 manje na9 iyafunda esikoleni funde weekends uyayazi ukuthi birthday yanini angimane uthi uyayazi birthday yanini angiboni nokuthi neminyaka mingaki uyayazi eminyaka mhlawumbe angayazi angazi anginayo sure kodwa ngibona ukuthi uyakwazi birthday yanini okay awunayo phone number yakhe simfona nesike nje smooth ukuthi uzoyithini noma ngeke ayibamba ifone cishe lo sebenza njani ukuthi charging cishe ikhokhelwa oh okay ngiunderstand manje ke wena sisi ubufisa ukuthi siye kuyena siyobonisana naye mayelana nesonto sengane bengicela ngempela ningisize ningene kuyena nibonisana naye mayelana nesonto sengane ngoba hayi kunzima wona badle ngoba ngisebenza kunzima kakhulu yacela ningisize ubaba wakhe useke angithi usesele nobaba wakhe ukhona ubaba wakhe okay yena ubaba wakhe uthini uhlala kwa best ubaba wakhe phela ngokuthi efone baba wakhe kuphela ninjani emzukulu akhulume nengane ekhulume nengane uyaphila hayi ngcono mawuphila uphile kanjalo imake bagcina nini ukuyithatha nje ingane yovakasha ekhaya ngoDisemba umuphi unyaka lo nyaka ophelileyo bake bayithengela ama school uniform mhlambe mabeyithathile bayibuyisa nani bayibuyisele ithengele okwe Christmas uthi okwe Christmas ngokudlele khona yabona wafika nje egqokile 2 piece awuphaqa phela kodwa uyasebenza lo muntu uyasebenza uyayisa lo mfana and manje wayisakhulu siya uyayisa siya benza amaboma hayi ngoba akayazi ngane yakho yazi uyazi and uyangazi nami ukuthi nje hlale eDondola ngisebenza manje angisasebenzi la kodwa nje wenza amabomu okay mhlamba yikho mhlamba into enaxabana ngayo wena naye mhlamba ukuze kufinyelele ekutheni angayisupport ingane hayi akaze ngixabana naye sithi ngaphuma enkantolo nje waphuma ku right naku send imali 500 rand oqala because lo 500 rand ngokuthi mawusele enkantolo kwawona kwakuthiwe mncane
wabala ukuthi ngoba usanda kushonela wara ucela ukuthi nje angithi 500 uzothi mase right ke seqeda ukukhokha izikweza wakhe anyusela kube u1000 zake iphinde ifike ke lapho bathi 5 wathi 5 wadlula kaphela kanjalo. Oh, wakhipha kabili kwaphela ephuma enkantolo kwabe sekuphelile nje azaphinde azange sakufonela azange senza lutho emva kwalokho. Hayi ayenzi lutho. Singamthola phi thina? Ihlala enkanini usiya le Zanzi. Okay, la kodwa manje usenzele KFC wakuthi angazi ukuthi kodwa overport calena ngazi wegarage. Okay, overport eceleni kwaliphi garage? Angazi garage ngayo ukuthi akazi ngiyofika qatha emsebenzini wakhe nami ngafuna iaddress ngifuna kumuntu omazi usenza wangichazela kanjalo ukuze ngihambe enkantolo ngihambise iaddress egcwele. Okay, kwathi usebenzele KFC oseduze nase garage? Okay, igama yakho Siyanda Andile Khumalo. Siyanda Andile Khumalo. Right, ayikho ke inkinga ke sisi, so ngicabanga ukuthi njengamanje sodlula kuyena. And so ke sizwe kuyena ukuthi uthini. Wena ubufuna simqonde noma mhlawumbe ufuna ukuthi simbize leceleni? Kufuneka uqonda manje asikho isikhathi sokusibuzela eceleni. Alibele Ncengo. Akusafuneka ukuthi ancengo. Akusafuneka ukuthi ancengo ngaqonde nje uSiyanda enze okufanele uma ngakwenza. Simngene nje straight. Yebo. Simngene ngamakhamera. Yebo. Ayike. Ngoba usoshilo. Ayikhali. Hayi, alright sisi, so futhi sobuyela kwena ke mase sibuya kuyena ke sikutshela ukuthi sihambe kanjani. Yebo ngiyabona. Alright. Sifike emsebenzini wakho umuntu uhlele nijwayele abantu kahle. Quero tudo, você vê, tu vai ter câmera. Aí, pô. Já. Se vê lá na rua. Ok, você não está se todo mundo ou bate. Manager, todo mundo a frente com ele. Ok, kancane ke cela wena ngapha sithi ukupheba kancane. Unokuthi kuyena la. Ongomuhle ingane. Hayi, nasizonke kuhle kusile. Yabo bana. Aw. Ngibona mina ngiyabona abantu abanye. Ngiyabona abantu abanye. Hlangane nengoyini ezenzile lapha ngaphansi kohlelo ukubhazela. Ungiyazisola. Sinose sila usibhalelile masicela ukuthi sicela sifike ku-2.2 osehlulekile ukuthi ingane yakhe amthatha usiswa besenkantolo wafike kwahluleka ukuthi asaphote ingane wayisapota kabili kuphela o-500 ababili ingane ina-6 angeke ina-9 ingane uma wengane ihlale emkhunqwini wawuyasafarisha. Hayibo wena uthatha umdalo yini? Sifuna usiya. Bani? Andile Khumalo. Siya. Yebo. Athi usespasi. Brazo. Siya. Etsizwe naso la usandile usiya. Yini sandile? Kodwa waphumalo ukuthi sibone. Etsizwe la nabantu mabesaba ubabuja. Akithi sekuba boss la.
KFC Sparks over KFC over la ngaphezulu umonyo anokufaka doesn't yabo lo kakhulu okay apa ngawo nje ukuthi unyuke phezulu uzohambela ku-shell garage la kuno KFC ngeke simoke ngiyasho hayi webrother hey nihambe ngisi hey nihambe ngisi hayi ngisho hayi nihambe ngisi hayi sidile nihambe ngisi hayi hey nina nothing ke umzi hayi ke kodwa hayi hayi kulenga sobuya naye fresh appeal sikhathela abafana abangonti ingane zabo cela usibhalele inamba hayi sibalanda fresh ayikho indoda engeke ingoni ezingane yakhe Nasabekile ubaba kamanzi ibone laba baphendula ingane amaphaka laba ababalekela ingane Hai ma. Yang WhatsApp nje la. Umeenda. Yanko. Ya sekunjalo. Shit. Good. Manager. Sorry. No, that's not the woman. Umuntu ukudla sukeke usiya Andile. Khumalo. Uye. Okay, ngicela ukuthi cela ondle ingane lapha ekhaya. Angifike yafanele. Abo ubalekela uma wengane abo abamuzi. Umtshela befike la emsebenzini. Nawe awukho lesithathu. Hayi kanjani? Phela inama personal life. Ngeke ajayise ukudla ehluleko konke ingane. Manje ngikuthi ngomangani mangazi ayeke ngasho kwengane emsakhe bese ngiyocela umalume. Umalume wakho kade umtshela ukuthi hey sizile kuqala. Kodwa into engicalayo Ngiyayifuna yona. ukuhlaza kanjani ethulele engoma. Uthulelisa vele. Uthulelisa. Ngeke ngibonje. Ngike lalela lesisiyacela. Yabona ke ngoba umalume wakho ufike kahle ke safika umshana ke. Onjengani? Ola ngami. Akukho kwengane ashuthelile. Ashuthelile khona umshana. Imake cela ukumfonela. Ufonela khona. Yena. Malume. Noma ufonela. simfonele ngizomtshela. Ufonela. Ufonela. Singaphazamisa amakhasimende. Cela size. Ilawo yakhona ephazamisela amakhasimende. Komanje siyaphila. Yabo wena. Sizozana haya mfuthu ajathi nje sibekile la. Yabo wena sezwana. Lalela. Cela singaphele sizofuna. Sizekwena ezinjengemenye. Uzokhuluma nesikhati sakho. Besitshela ukuthi umthola. Sesikhuluma nanoKFC lapha kuleli izansi. Ufuna yena lo siyalo.
Yabona ingane mfethu uma wengane uyashizika lapho empopheni. Inanani yes. Cha besifuna umshutha vele. Makuwukuthi akondla ingane sokuya futhi izomshutha. Sendaba nalokho siyathola. Oh, futhi wena support umalume wakho sangoni. Futhi inanani emfethu lalela la. Even noma ingane isimina ngaki. Ingane kumele ube present. Uma wengane Nkosi yami usele lapha endlini. Angithi ulinde ingane siphume esikoleni. Inkinga-ke kuthiwa umuntu ofonela usisi ubaba wakhe umalume wakhe noma ubaba wakhe kodwa kuthiwa akusiyo ofonayo umuntu ofonayo omdala afonele usisi ukuthi akalethe phela umzukulu. Alright, lalela senzeni kanje. Ngizofika noma wengane ngifike naye la. Ukuze siqedeni isori. No man take ingasazi off nini akekho off nini. Besifuna ukuthi izomkhipha ukwazi la kalisebenzisa imfikele. ukuthi ngizona ngizobukisa ngapha ngizofika abukwe phela Ukume enkantolo lo muntu, inkantolo yamgunyaza ukuthini? Ikhona incwadi yasenkantolo. Imgunyazayo. Wondla kabili ephuma enkantolo, wondla 2 times. Phela kuthiwa akodli, even noma ingane ingavakasha kodwa akodli. Imake futhi le incane alengane akangayona. Imake omunye uma wengane futhi kumele angondlela ngoba uqonda ingane incane. Kosi kuzoba khona nini ukudla? Okay, tell me okay, yeah. Alright, yeah. Good idea. Come on, I'm Yeah,